Uyingenza kwethu-ke nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi yo-Art. Njengoba uqala ngala kule channel qiniseka ucenzele usubscribe uzothola zonke izinto esiyiphosta kuyona-ke le channel. Udutshu lwabalisa abane eCamperdown KwaZulu-Natal bebefunela amacala okubamba izimoto zemali. Imbiko iveza ukuthi labasolwa badubuleke bebhekise emaphoyiseni abeke sesibhenela-ke ngey'nganono-ke ishobala lamazolo okubalisa-ke abane. Kanti-ke sezithathiwe izidumbu zabasolwa ababulawa-ke bebulala namaphoyisa khona-ke eCamperdown KwaZulu-Natal-ke namhlanje ekuseni. Kuvele nendaba zokuthi labasolwa bebefunela amacala okubanja inkunzi kwezimoto-ke zemali, kanti umuzi abadushelele kona kuvele iy'ndaba zokuthi-ke bebekade beqashile-ke kona. So zindaba-ke lezi ey'sabele ey'nkundleni zokuxhumana, abantu abaningi bayakhuluma ngazo, ofisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba. Sihlala phakathi kwi-comment section. Khohlwa ukucindezela usubscribe uzothola zonke izinto eziyiphostayo kuyona-ke le channel.